Ngithole kumele ucofane namafoni zokwenze njani? Ngikhona lami. Ish. Wewe yini manje na mfethu? Mfethu inento esiqaleni mfethu kanti kwenzakalani mfethu? Siyavuka futhi. Singathi singayilwandle. Yo bafethu. Hawu, uyawuzile kumina. No. Angena uya. Usondizela mina. Hawu phela ngeke. Ezebizela ukuthi akuthande yini mfethu. Mina ngiki Hamba mncenga. Ngamane Mncenga. Hamba mncenga mfethu. Hamba mncenga mfethu. Ngingamane ngizihambele izinyawo zami phansi, ngamane ngidli ukuthi mina U-Andile ngizomtshela kanjani ukuthi ngiyamthanda futhi ngeke ngize ngimtshele. Into leyo izophila mina ngaphakathi. Hayi mara bana yazi uyangichaza. Khona ngisisiba mthuho manje. Mshele ngokumthanda. Izolo ngifakwe ipani kanje. Hayi umuntu unebhadi. Hayi umuntu unebhadi nkosi impela ngeke. Lengane lesingenza nje. Ngani ngithanda kanje. Aze ngabhayiza ngeke. Ngiye kwincenga lengane. Angijabulile, umoya ucovekile, inhliziyo iphukile, akusalanga. Yebo. Lo mfana lo izolo ugulile namhlanje wagula. Hayibo. Athi hey. Yabo lo maybe bayamthakatha yazi. Angeke phela sho manje bezothakatha nami manje njengoba behamba nami. Yo. Ayingeke. Angikheme ngeke bafana befike kumina yazi. Wemase ngiyabasaba-ke manje nami. Yabo nje ntombazane. Nje. Futhi ayikho into engizoyikhuluma. Sawubona. Yebo, Uyaphila mfethu? yebo ngiyaphila. Eish, ngicela eish, ngisazi ngicela nje ngicela ungibheke mfethu. Mfethu ngeke ngikwazi ukubheka mfethu. Mfethu noma ngabe yini mfethu engayenza mfethu. Kodwa wonke umuntu kade ngizothi ngicela ithuba lesibili mfethu. Mfethu ngeke ngikwazi nokufuna ithuba lesibili kusenza mfethu. Kancane. Awusangithandi mfethu. Mfethu ngiyabona kuzophila lapho. Ngabe sekulungile mfethu. Ungesinqumo sakho leso. Yo. Kamshiyanga ngalomuthi nje onzima kanje. Kodwa ke ey ey akasabuyi lo. Akasabuyi manje. Sengicikekile ke manje. Konje ngimxoshile. Eish ngimxoshile kodwa. Eish sengisala ngedwa manje lehlathi. Yazi ngihalela intombi nje nelanga liyashisa. Ngisacela usisi omuhle angawuqhamuka khala ngaphezulu. Ubuza uba igama. Hayi mina ngiwakahle mina. Isibo Aze ngalesizulu hey nombaza akasaqhamuki onanga qhamuka. Lo ngizwe ukuthi itholile nje intombi. Itholile intombi bazi? Sawubona. Yebo. Mina nawe uyithola intombi. Ngichaza kanjani? Ube nebhadi. Tshelile kodwa asungahamba. Wena uhamba ngokuthanda kwakho. Bona-ke izinto mengingamnikanga imvume ukuthi iba njani. Itholanga mali. Enxusweni uvela wazivumela nje. Ehlathini wahamba. Okay, bengicela-ke ungiphe imvume. Ngihambe. Angifuni. Ngobani? Njengoba ukwazi ukunika imvume. Ngeke ngimnike imithi. Imithi ukwazi ukuthola amakhostoma kuphela. Wena ngihlala nawe lehlathini uyithola imithi. Uzothola imithi ngivele ngikwenzele inkinga enkulu. Umntshontshe ngikwenzele inkinga enkulu. Engize ngiyitshontshe ngicela kuwena. Ngeke uyithole. Angifuni. Mfethu. Sure mfethu. Bese ngicabanga ukuthi ukutshela nje kanye futhi ukutshela yazi. Yini le? Ngathini ntabe ukuthi ngimele ama-feelings akho ngathini? Hayi ntwana ngiyazibuzela nje hayi kuthini. Hayi. Vele uqhamuka lo mbuzo wakho. Hayi ntwana ukuzibuzela nje kuphela. Hayi. Umbuzo wakho. Thanda. Ba-tense kakhulu. Lentwana kuthiwa amlo sale kuyathola intombi bayisenzisa. Ngithini? Alantwana phetha ngani mhlawumbe ngizothi shawa itopic uma zalana ngiyazi. So ngiyathola intombi. Ngeke kufana nebhola la. Ngaphethe impela sagcina nini ukusidlala ibhola nje. Ya phela. Mina ngafuthi ngathi nginalo ibhola. Wena awulali. Awumazi kade ngiyombheka kuwo bese angizange. Nation cross on the oh. Wasibona nosami walafiwa. Wenza kanjani akubiza ngoba? Mina ngu-Amanda. Amanda, akamnandi ukwazi Amanda. Buka phela mfethu ukubuza la umuntu efuna ukuthandana nawe uyakenza njani? Ngibuza futhi. Umuntu efuna ukuthandana nawe uyakenza njani? Ayikenze njani? Befuna ukuthandana nami? Yeah. Uyakenze njani? Utangibuza uthini? Sengibuza umuntu ofuna ukuthandana nawe. Ukuphi ayakakwenza ukuze akuthole? Uyashela ubone ukuthi aje ayithola. Oh, shuthi nami sengidla. Yabo ngizokutshela ukuthi ngiyakuthanda. Mfethu benginikeze idatha yakho not now. Mhlampe nini? Ayangazi. Leyanto zokungezwa ngizobe ihlukene nani lana namhlanje. Ukuthi yabona sengicabanga yabo. Ungithembise ukuthi lento ongitshela yona izongijabulisa. Ayi okay. Kuthi angithiwa abangani. Si, yabo le ngane manje ngicabanga ukuyiyeka straight. Phela ngithole enye ingane straight kwamanje. Ayi ayiboni ngane usibuyelane mfethu silungisa izinto iyangicika mfethu. Ayi ngane. Ingangithini vele ku-aphi wena? Ayi manje u-aphi akazamthini. Yabo namhlanje sengiye kuyena wena mfethu. Ngiyamcela ubaba bakho wena. Ngiyamcela kahle wena mfethu. Umuntu mfethu. Amolo, mngani wami. Kunini mina nawe sagcinana. Yazi impilo ifike nesimo esenza ukuthi mina nawe singabonani. Amolo, mngani wami. Kunini mina nawe sagcinana. Yazi ukukhula kufike nesimo. Eqeda isibhola mfethu. Hayi ibhola lami futhi. Waphe siyacela mfethu. Bawuthunje kuphela, Bawuthunje kuphela sicela ibhola mfethu siyacela. Uza ngamapheni mfethu baselele empini. Siyacela mfethu. La bojita futhi bebaningi. Manje yabo thatha ibhola lami ngidlalela ngedwa. Ngeke siqhumise ibhola. Sodlala la la la. Dlala i-1. Futhi ngingahambi. So, dlala ibhola nqam nqam nqam. Oh, boy, yeah, yeah. Basisha ukuthi uyazi uyahamba yabo.